I-schedule sakusasa lesi. Usimthande wenza iy'fundo ze-physics, uyayibona ukuthi ingakanani incwadi yakhona? Bese kuthi mina ngenza i-public relations. Akulaleki ungena degree, akulaleki. Ngivuka ekuseni. Akulaleki ungavukanga, akulaleki. Ngiyofunda indaba. Akulaleki ungayifunda ngendaba, akulaleki. Bese ngiye esiteng. Akulaleki ungayanga steng, akulaleki. Ngiphinde ngibuye. Akulaleki ungabuyanga, akulaleki. Ngizokwenza i-physics. Akulaleki ungayenza nge-physics, akulaleki. Ngenza i-chemistry. Akulaleki ungayenza nge-chemistry, akulaleki. Ngenza i-English. Akulaleki ungayenza nge-English, akulaleki. Senze i-marketing. Akulaleki ungayenza nge-marketing, akulaleki. Senze i-marketing. Akulaleki ungayenza nge-marketing, akulaleki. Thank you, South Africa. Thanks for watching. Yeah. Thanks for watching. Subscribe. Watching or watching? Watching. Watching. Advertisement.